Hi Bochomi. Ngiyanamukela kule vlog lena. Ungangazi ngingoSharmaine ngakaMahlangu. I am a makeup artist. I am also a traditional healer. So if you are new here, just go and look at my previous videos to what we were up to. But njengiyakwamukela, please ungakhohlwa ukulike, subscribe, click the notification bell so that you'll be notified every time I upload a video. Ungasaleli guys, please do show some support in the comment and you should get man improve a lot at this at that webo nje kanjalo. So la bengosha imoto kulemalanga ingene indlela gravel ne in such a way that uthola igcwele dust ivele. So manje ngiyacabanga ukuthi ngoba ngizophuma ngiye mall tomorrow. Today ngoba ngine energy ukuthi ngiyipule because ngiyathanda vele ukuzowashela. Angibona ngimise ukha wash wazi ukuthi ubuvila. But nje isikhathi esiningi ngiyazowashela yona vele. Nangithola. Sengijwayele vele ukuthi ngiyazowashela. Maybe ikha wash ngayimixela ukuthi maybe ayikuvela ngaphakathi. Nangithola. But nje yona ngiyazenzela guys. Hayi bobafazi nawe bogogo bahlasele la bazothokoza leso sikhathi nasibhizi siyaklina sendani. Bogogo basho balivume egate. Hayi kuma mfazi bakulindile la ngaphandle. Ngisasongasha lestampu yazahle lestampu guys nesithumi namhlanje. So yeah. Ngikwenza isitampu. Ngisasiclean singolile. Is true. Sizokwenza istampu nesitru. Yeah. Today siphekela la more. Yabana guys, mamiyazi ngithenga ngoba sinesitofu samalahle ngiyabasa ngiyapheka la. Okay, nama ingredient engiwafaka lapha estampini. Angina aromat guys, angina Mixing one the powder I don't have, so it's fresh milk. That is stock. That's why. Yeah.
Ngiyanamukela namhlanje sizowasha ikhanda lami nali alizibhlungu nje le nwele uzozwasha bese ngizoyiqhina guys. Wena namhlanje yimbi yazi. I don't like this weather. I don't at all. Angithandi nje le weather le. Phinde ngayifaka futhi le shampoo guys. Lapho ngisabona kusaphuma amanzi abrown ngoba bekusafile. So, mase ngithulela amaqala manje. I make sure ukuthi ngipula siqinile lesifana. Không cần nó chơi được. Sizwe hair dryer ke manje shwara le yazimbi kanjani yabo ngapha siphethe amaflu ngapha sigezela inhloko amaflu azophela manje azophela amaflu okay so okay guys mali ayo mafana ndapha. Okay, bethu Milana ke bese ngilungisela ukuyothenga i-hairpiece. Bengininge example lapha emotweni. Ngaze ngathi ngifuna ikhala so la bese ngiphuma ke ngiconde emall ngithenga ama-hairpiece nezinye izinto nje engizidingayo bese ngiyahamba ke ngiyochina guys. Ne weather kuyabanda nje yazini. Oh, I'm so hoping ukuthi weekend yethu ingabandi so cause wow. Yoba igwabele njani mara libandayo. Awahle. Bese ngifikile ke la ngisazi ke ngithathe liphi nyeke liphi but yeah gcine ngilithethe leli lekhalera sako but lingifanele kanjani ngizobona mosinani ngizobona sambeni sichini. Yo guys azake ngisanikhomba ke ukuthi ngihambe njani ngafika kanjani but nje bese ku on kube phithi nje before ngizofika ngithola ugela ngekho ngamile ngimlinde yabo into efana njalo. I'm back home azake ngisakhona shudela konke ngoba ngigodola ngidzaha ukuya endlini ekuyabanda guys neflu izipha amandla ngiyabona but ke nami ngigengwele ke clockets basho njalo ngifuze clockets sebangikhathi inyawo guys amaziphethe mambi shem ay shem yabona inyawo lelingathi ngazi ngaliphubani si exchange because wow. We've got something. Okay guys, ne. Ngithema ngithenga i-hairpiece namhlanje for ukuchina and then ngadlula e-Pep. Ngadobha a few things ne-Shoprite. Yeah, bangahlanganisa konke ngakufaka la. Okay. Asibone isikunani la ngaphakathi. Ama-wiper. LA wipers, makeup wipers. Nakho kunye it's a body butter. In a tissue oil inside. Okay, ngayifana sebusweni mina lento le. As long as in a tissue oil, perfect for my skin.
face mask ngizobe ngiqala ukuyisebenzisa guys. Sizoyifaka sonke le day ngifaka because isikhathi ngeke ngibe naso, ngiyacabanga next week kula ngizoba busy khona ngalama products lawo engiwathengile. Last but not least, ama tissue oil lawa. The other one ngizoyisebenzisela for ubuso, the other one ngizoyifaka ku body lotion yami because it's winter guys ne, so it's skin sami siba dry, so sengithembe girl. Okay, voila, njengoba sengidlule nase Shoprite ne, ngathenga na i-day cream bese ingiphelele guys. These are the things. Okay, sizokwenza ini skin routine I think Monday, because weekend yami izoba hectic nyana, zonvezela mara ukuthi kuzokwenza